Hello. Sawubona bhuti. Yebo. Uyaphila? Ngiyaphila. Ngikhuluma noNcobezitha Moyo la. Okay bhuti, inamba yakho ngiyithola kumunye usisi ne? Kuphi? Emkopane. Okay. Lo sisi wangitshela ukuthi wena ubhuti wakhe. Manje athi ukudingela umsebenzi. Manje lana kunomsebenzi esinawo lana sifuna abantu abawu10 and then ngoba nje usisi wakho wasinikeza le number sathi sikufonele. Ya ngoba lo msebenzi lo sifuna abantu abawu10 manje umuntu oyedwa ngelanga uyobe ehola 450 uzosebenza ukuqala ngo8 ufike ngo4 emini. Okay, uzobuya kuwe awuthi ngicela ngibambe yena usister first. Okay, ima ke awuthi anithi lana ngisukufone sifuna ukuconfirm ukucala ukuthi uyawudinga yini lo msebenzi ngempela or like mhlawumbe usisi wasinikeza nje uyazi. Ya umsebenzi ngiyawudinga. Okay, ngoba mawudinga which means siyobatshela e-reception and then bakufakele ama-worksuit and then okunye uzobuya ukubhalisa kwamagama nama-phone number wonke anything leyo bedingeka mos. Yeah. Okay, so indaba ekhona ukuthi if you are ready by Monday next week siyocela ukuthi at least if uyakhona uzosicontacta ukwazi ukuthi ufike e-ofisini uzokhona ukuthi sithola information yonke nokuthi uzocollecta ama-uniform ama-working suits and then also ukwazi ukuthi sikhombe indawo ukuthi uzocala ukusebenza ngeTuesday. Okay. Yeah, so siyokubhala elangeni uyohola 450 from Monday to Friday. So into eyodwa nje sicela ifavor ukuthi uyakhona ungakhona ukuza Monday. Yeah, ngakho. Okay, so sicela ukuthi